Ayikhona ngiyakubingelela sigqemeza noMroza kuVeps nabalaleli bokhozi FM. Iningi izinto ezibaleke kulolu suku kodwa enguthatha ukubili nje ukuthi lolu suku lubizwa ngeNational Siblings Day, usuku lezingane zakwenu. Phinde kube usuku olubizwa ngeNational Encourage a Young Writer, lapho sigqugquzela khona ababhali abancane. Lolu suku lwezingane zakwenu uma ngibuka isisu sikaMnguni, amadodana akhe uXhosa, uNdebele, uSwati noLuzumane, lapho kuphuma khona uZulu, hlanganani nibe munye ngoba ayuyihlo munye uye phela umnguni. Balali bokhozi FM, amazwi osuku lwanamuhla ahlabahlosa ngokucaphuna kumhlabahloso wamanye amazwi aphinyiswa izindebe zenzululwazi engulenini kwenye izincwadi zodumo ebiza nge-What is to be done, eqala ngumusho othi inkululeko yokugxeka isiphenduke isiqubulo esiyimfashini namuhla, close quote. Kodwa esho ngo-1902 engathi la mazwi washo izolo noma namuhla. La mazwi kaLenini atholakala kwi-Lenin Collected Works volume 5 page 352. Singafunda usukwini lanamuhla ukuthi uma abantu bekugxeka noma bekugxiba bekuchukuluza ingoba kwesinye isikhathi kwenzeka icebo lemvelo ukuthi uziqoqe uhlunge lawo magatsha empilo azobambezelela ukukhula kwakho ukuya impumelelweni. Inhlaba iyababa kodwa iyakuphilisa ekugcineni kosuku. Ngeke usithwale isicoco nophaphe legalagala ungazange unqobe izinselelo zosuku nosuku. Indlela ibuzwa kwabaphambili. Ungaceba nasemazwini anobuhlakani bokubuka phambili ukulekelela kaLenini kulawa asho uMao Tse-tung athi imiqondo noma imibono egqamile ngeke yahlangana uma umuzwa ukuthwala ubumpofu ungekho noma umuzwa ukulekelela abampofu ungekho. uMao Tse-tung, uvolume 1 page 108, uzowathola lawa mazwi ngokuvulekile. Khumbula khona abampofu nakuyo imibono egqamile neyisana phambili empilweni. Ngakho-ke vuma yakhele ngamaqubu enye. Ilawo mazwi osuku aqhamuka kudanga labeSotho. Yabona. Sing the song now, children. Well, here